Isambulo isahluko seshumi. Ngase ngibona enye ingelosi enamandla yehla ezulwini yembethe ifu, nothingo lwenkosikazi lwaluphezu kwekhanda layo, nobuso bayo babunjengelanga, nezinyawo zayo zinjengezinsika zomlilo. Iphethe esandleni sayo incwadi encane evulekileyo. Yayisimisa unyawo lwayo lokunene phezu kolwandle, nolokhohlo phezu komhlabathi. Yamemeza ngezwi elikhulu njengokubhonga kwengonyama, nalapho isimemezile, imidumo eyisikhombisa yazwakaliswa amazwi ayo. Nalapho imidumo eyisikhombisa isikhulumile, ngase ngizokuloba, kepha ngezwa izwi livela ezulwini lithi, namathisela ngophawu okukhulunywe yimidumo eyisikhombisa, kodwa ungakulobi. Ingelosi engayibona imi phezu kolwandle naphezu komhlabathi yayisiphakamisele ezulwini isandla sayo sokunene, yafunga yena ophilayo kuze kube phakade naphakade, owadala izulu nokukulo, nomhlaba nokukuwo, nolwandle nokukulo, yathi, akusayi kubakho isikhathi, kepha ngezinsuku zezwi lengelosi yesikhombisa, lapho isizakubetha icilongo, imfihlakalo kaNkulunkulu isiyakube ifeziwe, njengalokho azizisa izinceku zakhe abaprofethi ngezindaba ezijabulisayo. Izwi ngalizwa livela ezulwini, lase liphinda likhuluma nami, lithi, hamba uye uthabathe incwadi evulekileyo esandleni sengelosi emi phezu kolwandle naphezu komhlabathi. Ngaya kuyo ingelosi ngase ngithi kuyo, mayinginike incwadi encane. Yayisithi kimi, yithabathe, uyidle uyiqede. Izakubaba esiswini sakho, kepha emlonyeni wakho iyakuba mnandi njengezinyosi. Ngase ngiyithatha incwadi encane esandleni sengelosi, ngayidla ngayiqeda. Yayisiba mnandi njengezinyosi emlonyeni wami, nalapho sengiyidlile yababa esiswini sami. Zase zithi kimi, kumelwe ukuba uphinde uprofethe ngabantu abaningi, nezizwe, nezilimi, namakhosi. Isambulo isahluko seshumi nanye. Nganikwa uhlanga lufana nenduku, kwathiwa, sukuma ulinganise ithempeli likaNkulunkulu ne-althare nabakhulekayo kulo. Kepha igceke elingaphandle kwethempeli ulishiye ngaphandle, ungalilinganisi, ngokuba linikwe izizwe. Nomuzi ongcwele ziyawukunyathela phansi inyanga ezingama42. Ngiyakubanika ofakazi bami ababili ukuba baprofethe izinsuku eziyi1,260 bembethe indwangu yamasaka. Labo abayiminqumo emibili nezinti zezibani ezimbili ezimi phambi kweNkosi yomhlaba. Uma kukhona ofuna ukona laba, kuphuma umlilo emlonyeni wabo, udle izitha zabo uziqede. Yebo, uma kukhona ofuna ukona laba, kumelwe ukuba abulawe kanjalo. Banamandla laba okuvala izulu ukuba lingani ngezinsuku zokuprofetha kwabo,
futhi banamandla phezu kwamanzi okuwaphendula igazi nawokushaya umhlaba ngezinhlupheko zonke noma kungaba kangaki ngokuthanda kwabo. Kuyakuthi sebeqedile ubufakazi babo, isilo esiphuma kwalasha siyakulwa nabo sibanqobe sibabulale. Nezidumbu zabo ziyakusala ezitaladini zomuzi omkhulu othiwa ngokomoya iSodoma neGibhithe, lapho nenkosi yabo yabethelwa khona. Abanye kubantu nabemindeni nabezilimi nabezizwe bayakuzibona izidumbu zabo izinsuku ezintathu nengxenye bengavumi ukuba izidumbu zabo zifakwe ethuneni. Nabakhileyo emhlabeni bayakujabula ngabo, bethabe, bathumelana izipho ngokuba laba baprofethi ababili bebahluphile abakhileyo emhlabeni. Kwathi emva kwalezo zinsuku ezintathu nengxenye umoya wokuphila ovela kuNkulunkulu wangena kubo, base bema ngezinyawo zabo, nabababonayo behlelwa ngokwesaba okukhulu, bezwa izwi elikhulu livela ezulwini, lithi kubo, "Yenyukelani lapha." Base benyukela ezulwini ngefu, nezitha zabo zababona. Ngalelo hora kwabakhona ukuzamazama okukhulu komhlaba. Kwawa okweshumi komuzi, nangokuzamazama komhlaba kwabulawa abantu abayizinkulungwane eziyisi-7, nabaseleyo bashawa luvalo, bamdumisa uNkulunkulu wezulu. Kwadlula uMaye wesibili, bheka uMaye wesithathu uyeza masinyane. Ingelosi yesi-7 yayisibetha, kwase kuba khona amazwi amakhulu ezulwini athi, "Umbuso wezwe usungoweNkosi yethu nokaKristu wayo. Iyakubusa kuze kube phakade naphakade." Namalunga angama-24 ahlezi phambi kukaNkulunkulu ezihlalweni zawo zobukhosi, akhothama ngobuso bawo, akhuleka kuNkulunkulu, ethi, "Siyakubonga, Nkosi, Nkulunkulu Mninimandla onke, okhona nowawukhona, ngokuba uthabathe amandla akho amakhulu wabusa. Nezizwe zazinolaka, kepha kwafika ulaka lwakho, nesikhathi sokwahlulela kwabafileyo nokunika umvuzo izinceku zakho, abaprofethi nabangcwele nababesaba igama lakho, abancane nabakhulu, nokubhubhisa ababhubhisa umhlaba." Kwase kuvulwa ithempeli likaNkulunkulu elisezulwini, kwabonakala umphongolo wesivumelwano sakhe ethempelini lakhe. Kwase kuba khona imibani, namazwi, nokuduma, nokuzamazama komhlaba, nesichotho esikhulu. Isambulo, isahluko 12. Kwabakhona ezulwini isibonakaliso esikhulu, owesifazane embethe ilanga, nenyanga iphansi kwezinyawo zakhe, nasekhanda lakhe kukhona umqhele wezinkanyezi eziyi-12. Ekhulelwe wakhala, enemihelo esikwa ngobuhlungu bokubeletha. Kwabonakala esinye isibonakaliso ezulwini, bheka, nango udrago omkhulu obomvu, enamakhanda ayi-7 nezimpondo eziyi-10 nasemakhanda akhe nemiqhele eyi-7. Umsila wakhe wadonswa okwesithathu kwezinkanyezi zezulu,
waziphonsa emhlabeni. NoDraco wema phambi kowesifazane obeza kubeletha, ukuze kuthi nxa esebelethile ashwabadele umntwana wakhe. Wabeletha umntwana wesilisa oza kubusa izizwe zonke ngentonga yensimbi, nomntanakhe wahlithwelwa kuNkulunkulu nasesihlalweni sakhe sobukhosi. Owesifazane wayesebaleka ehlane, lapho enendawo ayilungiselwe nguNkulunkulu ukuba bamondle izinsuku eziyi-260. Kwase kuba khona ukulwa ezulwini. uMikhayeli nezingelosi zakhe balwa noDraco. NoDraco walwa enezingelosi zakhe, kepha kabaze banqoba, nendawo yabo kayabe isafunyanwa ezulwini. Wayesephonswa phansi uDraco omkhulu, inyoka endala, ethiwa uMhlebi noSathane, odukisa izwe lonke. Waphonswa phansi emhlabeni, nezingelosi zakhe zaphonswa kanye naye. Ngase ngizwa izwi elikhulu ezulwini lithi, "Kalokhu insindiso namandla nobukhosi ngokukaNkulunkulu wethu, nombuso ngokaKristu wakhe, ngokuba uphonswe phansi ummangaleli wabazalwane bethu, obamangalelayo phambi kukaNkulunkulu wethu imini nobusuku. Nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu, nangezwi lobufakazi babo, futhi abakuthandanga ukuphila kwabo, kwaze kwaba sekufeni. Ngalokho thokozani nina mazulu, nabahlala kuwo, maye kuwe mhlaba, nakuwe lulwandle, ngokuba uSathane wehlele kini enolaka olukhulu, azi ukuthi unesikhathi esifushane." Kuthe uDraco esebona ukuthi usephonswe phansi emhlabeni, wazingela owesifazane owayezale umntwana wesilisa. Owesifazane wayesenikwa amaphiko 2 okhozi olukhulu, ukuba ndizele ehlane endaweni yakhe lapho ondliwa khona isikhathi nesikhathi, nengxenye yesikhathi engekho ebusweni benyoka. Nenyoka yakhwifa, kwaphuma emlonyeni wayo emva kowesifazane amanzi kungathi umfula, ukuba imukise nomfula. Umhlaba wamsiza owesifazane. Umhlaba wakhamisa umlomo wawo, wawuminza umfula owawukhwifwa uDraco ngomlomo wakhe. uDraco wamthukuthelela owesifazane, wamuka, wayokulwa nabaseleyo benzalo yakhe, labo abagcina imiyalo kaNkulunkulu nabanobufakazi bukaJesu. Ngema esihlabathini solwandle.